ngibona ibhokisi noma ngibona umngcwabo ozovela unyaka nonyaka owenzeka lapha emsakazweni. Ngibona kuyafiwa, ngibona kuchitheka igazi ngenxa yalesi silwane. Lesi silwane-ke sike sazanywa ukuthi sikhishwe, kodwa lona wayesikhipha wahluleka, asangavumi ukuphuma. Into engiyithandayo ukuthi lo muntu owayenza lento uyazi. Okwesibili, bengifakazela abantu abasebenza emsakazweni. Okwesibili, lapha emsakazweni abantu bakhona abezwani bebodwa, bayapretendana, bayaxabana, abezwani nje bebodwa, abathandani bebodwa, bacabanga ukuthi bona kuyazenzakalela, kanti badrive noma bacontrolwa yilo moya lwespirit esikhona lapha ngaphakathi. Abanye abantu abayeke emsakazweni kunezinto bahamba bamelana nazo, kodwa babengamelani nengxabano eyayiphakathi kwabo, kodwa kwakunezinto ezayingaphezulu ezikwi-level yomoya noma yokusebenza kwalesi spirit noma kwalesi sithwalo esithathwe safakwa lapha. Lesi sithwalo esathathwa lapha kwalandwa umuntu ethuneni, waphendula isilwane lo muntu, wayeseyafakwa laphaya, and lo muntu owakwenza lokho akasekho emsakazweni. Kodwa-ke kuthiwa ngokuqinisekisa ukuthi unyaka nonyaka kuzohamba umuntu lapha emsakazweni, unyaka nonyaka kuzoshonwa, unyaka nonyaka kuzohamba umuntu lapha emsakazweni. Kuthiwa ngokuqinisekisa ngoba lesi silwane sesiyayihlabela sona. Into okuthiwa-ke angisho, kuthiwa-ke lapha kufuna ngathi kungahleleka, kuhleleke into enjengomthandazo, kodwa lo mthandazo kube yinto ezoba sebusuku noma kube yinto ezokwenzeka ebusuku. Kuthiwa ake kutholakala abantu abathandazayo, kutholakala abantu abanamandla, abantu abane-authority, abazokwazi ukuhamba beyokhipha leya nto efakwe lapha. As long as ingakakhipha leya nto efakwe lapha, kuseney'ngane zabantu lapha emsakazweni ey'sazohamba. Lokhu engikwenzayo angizange ngizofuna ama-followers ngakho, angizange ngizofuna mhlambe ukuthi ngiphikiswe noma kwenziwa. Ngitshelwa into engitshelwe yona, and abangiphikisayo ngicela beyithathe le video beyiseve ukuze mase yenzeka lento ngizonikhumbuza. Kuthiwa unyaka nonyaka kuzohanjwa, ngibona kuphuma ibhokisi unyaka nonyaka lapha emsakazweni. Ngiyacela abantu abathandazayo, ngiyacela abantu abanamandla, ngiyacela abaprofethi, ngiyacela abantu abasegunyeni nabanikwa amandla okuthandaza, abangahamba beyokhuluma ne-management yasoKhosini FM bebabonise lento esebenza laphaya, lento e-operator lapha. Ngoba uma ingenziwa lento usazoshona, usazofiwa. Ngicela nje le video le ngicela niyisave, niyibambe, ngoba lento isazokwenzeka unyaka nonyaka oKhosini kuzongcwatshwa. Yizwa nami. Siyabingelela ingane zakwethu, siyacela ngokuqala ngene kuleli khasi lethu wenza ubulungisa, cofa subscribe button. Ngane zakwethu-ke udaba lwasoKhosini engathi luphinde luyabuya-ke manje ngoba no-Dr. Khehlelezi wake wayibalula indaba yasoKhosini FM yokushona kwabantu. Mina-ke nawe bengathanda ukuthi ngizwe uvo lwakho lapha yakwi-comment section wengane yakwethu ukuthi wena uthini ngalolu daba. Siphinde sihlangane nakwi-video elandelayo. Ngane zakwethu-ke ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu. Danko.